Ube niyakwazi ngabe ukweleke nithengele imfengwane. Nethi iyaphila mfowethu. Ayidula impela nje. Zona-ke ngayifuna. Akazi wasekwayifuna kodwa ngingayazi ukuthi iyabiza. Ngaza nge-order eThekwini. Ngiyaqala futhi nokuyiza kula makhaya. Yabona manje sineminyaka emithathu. Ngayi-order eThekwini. Yaye isengcono ayithole ingcono eThekwini. Ayithi 550. Lento. Ebhinoni yake hlula ikhona namanje. Zigijima 700. Ukuya ku-800. Leyimfengwane le. Ayikufani angazi ngayizwa la. Wabona kule bandla lethu. Kule bandla lethu sinethuba sinaso. Yimi nanangu baba sicelo semnyama. Uhamba kancane. Awushuthi mhlawumbe ugcine sengikele. Ave umsebenzi wakho yiwo lokho. Come on in!